Phiko lolu hlelo ke lwethulelwa ngezilokothe ezinhle lapha ke ezemfundo ngaphansi komsakazo Ukhozi FM. Kanti ke basiqala ingxenye yokuqala sizohlukanisa ke izigaba zimbili. Ingxenye yokuqala siphinde sibe nengxenye yesibili. Kule ngxenye ke yokuqala yezinhlelo zethu zezemfundo lapha ke esibheka khona okuthinta ke umfundi okungenzeka ukuthi ngabe useklasini noma ngaphandle. Uzokhumbula ukuthi lezi insuku abafundi bangaphandle noma ke bavalile ezikoleni. Njengoba bevalile ke abafundi kuye kube khona ke ezinye izinto abanazo, kakhulukazi ukubhekana nezinselele eziningi ababhekana nazo ezikoleni noma ke sebesemakhaya. Iningi labo ke kuye kube khona ke ama-class abawahambayo ngesikhathi bevalile ezikoleni esibheka izinto ezihlukahlukene ngesikhathi samaholide. Kuningi abakufundayo. Bakhona ke nabanye abangabi ingxenye yokwenza lokho. Kodwa ke ukuthola kabanzi kule ngxenye yokuqala sizokhuluma ke noLindo Kuhle Mthetho, siphinde futhi sikhulume noSibuyelwa lapha ke eNtshangase, siphinde sikhulume futhi lapha ke noPhila Ngezwe, lapha ke Msisazwe, kanti ke noSibonelo Phungula. Bonke laba abafundi kodwa ke sokhuluma nabo engxenyeni yesibili. Okwamanje ngizofisa sikhulume nomnumzane uGhasa kanye ke nomnumzane ke uMpanza. Angibingelele umsakazweni Ukhozi oluma Phiko. Siyabingelela. Ngizofisa ukuthi uma ubingelela bese uyazethula kwenze ukuthi umlaleli ekhaya ezwe ukuthi sikhuluma nobanje ngamanje. Siyabingelela umsakazi awukhulumayo uMr Mpanza, uthisha we-Life Sciences from Richards Bay. Thabi cool. Yes. Siyabingelela Mshengo Dr. Love. Okhulumayo uGhasa Omnyama, uthisha omkhulu eThabana iZegasa eZululand ngaphakathi kwamahlabathini CMC. Mhlambe masingaqala nje ngiyafisa ukubheka ukuthi kunina njengothisha ikakhulukazi ngalesi sikhathi lesi ikakhulukazi abafana abafundayo esikoleni zibakhona izinto ezibazilingo ngalesikhathi sokuvalwa kwezikole. Ikuphi enakuhlela nina njengothisha ukuqinisekisa ukuthi niyabalekelela abafundi ekubhekeneni nalezo zilingo ezingase zenzeka? Mhlawumbe ke ngiqale nawe Thabikulu. Ake ngithi nje okuyona nto mhlawumbe ngathi iyabalekelela ekutheni bengagcini bengena kulezi lingo ezikhona of which baba exposed to izinto eziningi. Kuba yiwo ama extra classes lawa esibaranela wona ngoba umfundi mayegcina esekhaya ehlezi ekhaya ugcina esenza izinto ongamela ngabe uyazenza okwenza ukuthi mhlambe egcine esehlangana nabantu mhlambe from friends ababuye evarsity, okwenza ukuthi mhlambe egcine eseba exposed kulezi zinto lezi ehlezi sizigwema. So the moment umntwana simithi akeze esikoleni noma si arrange indaba zama camps noma ama extra classes, sisoke senze ukuthi khona isikhathi sakhe sonke noma into asuke engamdistractor ingamtholi ngaleso sikhathi ekufanele amthola ngaso. So kuyamsiza umntwana ukuthi ngesikhathi sama-holiday kuba ukuthi kuba khona into emkhipha busy emenza ukuthi nengqondo yakhe igcine enlarge entweni egcine sezeba wrong. Ngingasho kanjalo. Ngifisa ukufaka la Gasa isikhathi esiningi ngesikhathi sokuvalwa kwama-holiday iy'ngane swezitshentu zizobonana nabazali bazo, umuntu ufuna ukuphumula njalo njalo. Ikakhulukazi zona lezi ngane zabafana. Kodwa ke futhi zibe khona ezinye izinto ezingase zibe zinselele ukuthi iy'ngane zibe kuy'dakamizwa. Nazo zonke ezinye izinto ezingase zibe ubugebengu. Njengothisha omkhulu ngiyazi ukuthi la njengomuntu osuke uhola isikole kufanele kube khona ubudlelwano obuhle phakathi kwakho nothisha kanye futhi nothisha kanye nabazali uqinisekisa ukuthi lezi ingane uma kuba khona izinto enisuke nizozenza zizokwazi ukuthi zibe khona ngenxa yokuthi kune-support yokuqhamuka kubazali. Kukangakanani ukuxhumana niba nako nabazali uqinisekisa ukuthi iy'ngane zabafana ziba yingxenye yayo yonke into enisuke nihlelile? Mshengo, ngizokhuluma kabi, ngizokhuluma ngami, ngikhulume ngela engisebenza khona. Yonke into uma kuqala i-term noma i-term nje mayiqala sibiza abazali ngokuhlukana kwama-grade, ikakhulukazi sifocus kakhulu ama-grade u-FET, grade 10 to grade 12, ukuthi ngaso sonke isikhathi behlale beba ingxenye yokuba sesikoleni. Ukuba hlalisa kakhulu esikoleni kubenza beqhelelane nezidakamizwa.
ubenza bangasitholi isikhathi sokuba nabantu ababenza ezinye izinto ezingalungile. I-gangsterism kuba kancane ukuthi bahlakale nayo. Isikhathi esiningi basichitha kakhulu ezincwadini ngoba usuku nosuku makuphunywa usuka kunomsebenzi esifathi banikeza wona bafanele bawulungisele ukuthi babuye nawo ngakusasa. Okuwukusho ukuthi kufanele bafunde bese kuba ke le yama camp lawa i-camp lesikuyona njengale yakwa KWV WTS esiza kakhulu ngoba uma uza kuyona ingane za kuyona usuku uzotrainer kufanele ukuthi utrain isotsha lokuthi lizobhekana kanjani nempilo yalo ngalesikhathi ngoba la sisebenza khona ama drugs awangeni into nje eyisidakamizwa nephazamisa ingane into engangeni lapha umuntu asebenzela khona zero tolerance. Ayikho into kanjalo kodwa kwezinye ikole asifuna ukubalekela ukuthi sihlave sikhona sama drugs esingenziwa ke Mshengu izingane senziwa abantu bomphakathi abamalunga omphakathi okuyibona abathengisela izingane ama drugs ezikoleni. Ayikho ingane enemali eyinikezwe umzali kwazi ukuyo-order cocaine i-order drugs i-order insanga izoyiphathengisela enye ingane esikoleni kodwa kuba nje ilunga lomphakathi elonakele elisebenzisa izingane zabanye abazali ukuthi zithengise insango ezikoleni. Ngicela ukubuyela kuwe Thisha ngapha Thabikhulu. Njoba isho ethi ezinye zezinto eziba khona ilento yokuthi ibekiwe imithetho eqinile yokuthi idakamizwa zigcine zingakwazi ukungena esikoleni lokho kwenza ukuthi ibopheke. Ngifuna ukubuyela kuyo indaba ye-camp la esuke sebekhona abafundi ikakhulukazi laba besilisa ukuthi inhloso yale camp imbeka kanjani umfana ukuze abe ingxenye yayo uthi uthisha ucishe ukuthi akufane nokuthi usuke esecampini yasemasosheni. Esinye zezinto esizwe sibhekene nazo ngenxa yalenkululeko ekhona ziba ngizothi kuba nje into encane thin line engase ikufake enkingeni wena Thisha mawuthi uyenza kumfundi in terms of ukumdiscipline uma ukuthi uyaphuma esikolweni. Niqikekela kanjani ukuthi anizitholi senilengela ogebeni lokuthi kusasa kuthiwa ningabahlukumezi beyingane? Mshenga ake ngithi nje siyaye create platform ukuthi umuntu wesilisa noma umntwana wesilisa engadimaya esecampini abona uthisha as umuntu oqashiwe noma umuntu osuka from i-government. But simnikeza i-platform ukuthi abone umzali azokwazi ukuthi akhulume nayo yonke into. Because into enza ukuthi umuntu wesilisa agcine ngena ogibeni noma agcine ngene elingweni ingoba abakwazi ukukhuluma, abanayo i-platform. Yabona nje thina sisakhula othisha sasifundiswa yibona sasingazi ukukhuluma naye. Uthi uma ucabanga nje ukuthi uMr Bani mawuhlana naye passage ujika ubhekele. Okwenza ukuthi ugcine lapho manje ugcine ulingeka ezintweni uyithola usuphakathi ingasekho into mhlawumbe ongalungisa ngayo. But thina la sikhona bayazi nabo ukuthi siyahlala nje kube i-meeting yeyinsizwa nje kuthiwa ukukhuliswa insizwa. Sesiphumile kwi-curriculum sesikhuluma ngezinto ababhekana nazo because bahamba bebhekana nezinto kufanele bekwazi ukusitheklisha even if singasekho. So siyayicreate le platform ukuthi besizwe bekhululekile mabekhuluma nathi ngoba uma umntwana umenza even ngisho ekhaya nje umzali uma umntwana umenza akusabe umntwana kufanele akusabe kufanele ahloniphe. So uma umntwana esekusaba kunezinto azogcina ngakwazi ukuzikhuluma. So la ila suke bekhona sihlezi nabo for 7 days umuntu understand ukuthi uma sengonela ngizokwazi ukuthi ngiye kubaba umpanza ngizokwazi ukuthi ngiye kubaba ugasa ngifike ngisho ukuthi cha yazi sengenza ukuthi bese simbizele eceleni sesimdiscipline ngendlela futhi engeke nathi sifake ukugibeni because nathi as teachers as qualified teachers kunento esihamba ngayo kunomthetho osuka from says osilawulayo. So asikwazi ukuthi sigcine siwuphula lo mthetho. So fanele sibe nendlela esizokwazi ukuthi sibalawule ngayo engeke isifake ukugibeni okwenza ukuthi umntwana umvumele ukuthi akwazi ukukhuluma nabakhululeke. Ngifuna ukufaka la nomndani ngoba enye iyezinto oyivezile ikakhulukazi le yedakamizwa. Idakamizwa ziyinkinga ngoba iqhamuka kubona umphakathi and into yakhona iyenza ukuthi wonke umuntu avuke umoya.
leyo ukuqinisekisa ukuthi esikoleni osebenza kusona ayibi khona intuba nje encane yokuthi zibe khona izidakamizwa nakuba isikole sisemphakathini othola ukuthi kukwameshente nakwameshente akuzona kuphela lezi zidakamizwa sikhuluma ngazo notshwala bukhona. Nabazali bakhona bayithuma lezi ingane ukuthi zothenga utshwala babhema phambi kwazo, abanye abanqena ukucela imali kuyona ingane le yokuthi athenge iluzi. Ukuqinisekisa ukuthi isikole senu siyakwazi ukuyibamba lento, kunganani ukuxhumana niba nako namaphoyisa kanye nezinye inhlaka zomphakathi ukuqinisekisa ukuthi kuba ulozero ukukhuluma ngayo. Msheng ngisasho ukuthi ngiyafisa ukukhulumela ozakwethu. Kodwa ke ngoba kuthiwa ngikhulume ngeThabana Isaac Gasa, ngizokhuluma ngesikole esisebenzisana kakhulu namaphoyisa onke aseZululand. I-police station ngisebenza kuyona uMpunga Mhlophe. In record Mshengu ungasesha uthumela abantu abaseshi, there is no case ethinta ibullying, ngoba if kunama drugs Mshengu esikoleni asikwazi ukusebenza kuba nebullying, ukuba nebullying eyenziwa ama-merchant, okuthi ubani akasathengelwa, ubani uthengelwa kakhulu kwi-influence yaba abazali. Kodwa ke into ebaluleke ukuthi ukwenza amaphoyisa wena njengothisha omkhulu uhlale ucommunicate nawo ukuthi afike nje esikoleni lezoready isikole ngale ukuthi mayefika a-informe nawe njengothisha omkhulu ukuthi azofika. Kube ukuthi enza nje surprise visit amaphoyisa afike ehamba no K9 okudog unit engena isikole sonke ready aphume nama drugs. Ayithola kanjalo indlela ukuthi kube uzinoze tolerance ezikoleni. Ebese kuba yenye into Mshenge silimaza kakhulu ile yabazali Mshenge edingwa yitho thisha yama cellphone. Ama cellphone ayasilimaza isikole Mshenge, ngoba ingane mayiphethe cellphone esikoleni ikhuluma nomuntu ongaphandle ibe ready ukuphuma iye toilet iyomukela into wrong, ukuthi ubani usengilindile lapha bakhuluma ku WhatsApp aphuma yo connect ama-drugs azowafaka esikoleni. Kodwa yithi thina sithi kubazali siyacela abazali bathengele izingane ama cellphone ngoba sidinga ukuthi siwasebenzise for ama research, but wona silinyazwa ama asset thina njengothisha omkhulu esiwadinga ezikoleni, ngoba ukungena kwama drugs angena via ama cellphone. If ama cellphone awabebikho ezikoleni ngaba akwazi ama drugs ukungena, ngaba akaze kubani ukuthi usekuphi ngasikhathi sini ukufika nama drugs. But into edingwa yithi nathi sisuke sasingazi ukuthi iyona ezosilimaza kakhulu. Asibuyele kuyona nomndayi indaba ye-book campaign. Njengoba nikona senikwenze lokho isikhathi esingakanani mani bheka kulonyaka, ikhona into ekhombisa ukuthi bayanda abafundi abajoyinayo babe ingxenye yayo nanokuthola isupport mhlambe kwezinye inhlaka zikahulumeni njalo nomphakathi okwangabazali balezingane? Bayanda abafundi Mshengu, abayafika abanye bayanda isikhathi nesikhathi sithola abafundi abasha kwi-boot camp yethu. I-term ne-term sihlangana nobusobusha esisuke sizomkhana. Sinabafundi kwi-boot camp yethu cishe umfundo no5 years doing grade 12 olokhu aqala i-boot camp ezo grade 8. Kusho ukuthi uya-improve ama-results akhe mawabheka asendaweni right. Mayifika njalo si-communicate, masifika sikhuluma ngetheme edlule ukuthi thema uyobhala ngetheme edlule lokho awustrugglisha khona khamba kanjani. Abazali ke basupportive kakhulu Mshengu, ngoba silapha nje simele bona siye sikwenza ukuthi umuntu esuka la sifuna kumzala afike ngeyena obehamba ekhaya, afike eshintshile kunento ayibonayo ayitholile kuthina njengothisha ahlangane nabo. Ngifisa ukufaka la Thabikhulu, ngiyazi ukuthi masohleli nabafundi ezinye zezinto ezibazinselelo kakhulu ebhekene nalengane lezi abafana zikhuliswa abesifazane ngabodwana uba bengekho ekhaya, bese kuthi ezinye zezinto okufanele ngabe umfana uyakwazi ukuyifunda noma uyakwazi ukuzenza abe umama's boy, uboy wami ukuthi noma esehlangene nabanye abantwana indaba ye-neatness nokwenza izinto akuyonto ayijwayele. Ukubhekana nalezo inselelo enjalo nokuzama ukuqinisekisa ukuthi uthatha umuntu otetwayo ekhaya uzomkhombisa ukwazi ukuzimela manje engasekho eduze kwama, lenza kanjani uqinisekisa ukuthi niyayibuka nalezo zinto ezakho umuntu uqobo lwakho ngicabanga ukuthi kungaphansi kwefundo ze-life science? Yes baba, ake ngithi uma kuyinto kanjalo
yes kukhona phela eclassini uthi mawufundisa ukubeka kumuntu ukuthi okay fine ngoba omunye umuntu mayekhulisa umama kunezinto angekazazi as umuntu wesilisa okufanele ngabe mhlambe uyifundiswe ekhaya noma ekhaya so kube khona ukuthi uma usuyibona into kumntwana ukuthi hey ngiyambona nangu mhlambe uhlebule noma nangu umntwana akazinakile noma nangu umntwana enza into ubona ukuthi ayikho imfundiso ekhona engathi ungambiza because sibe nokuhlala nje masihlezi nothisha uthi uma usuyibonile into ubese utshela uzakena uthi hey umbona into sibanibani bese sithi ake simbize ke sikhulume naye because omunye umuntu uzofila offended uma uzovele nje uhlaphaza eclassini kuba ukuthi usuyahlaphaza nje engathi ungambiza eceleni ke umbiza uthi awusibanibani uyazi ukuthi phela kunento kanje esixoxa njengamadoda yabona ngoba akusiyo yonke into ozoyitshela umuntu wesifazana noma ozoyitshelwa umuntu wesifazana umuntu wesilisa khona nje udinga ukuthi uzizwe umuntu wesilisa ukuthi cha la usu-reach lesi stage how do you attack into enjengale because uma bengafundiswa as mina ngifundisa nje life sciences kunezinto akufanele bezazi kune stage okufanele besazi ukuthi sesifike la how do I deal with this sengifike la how do I deal with this because egcineni uma ekhule engakwazi lokho yila khona sesithola ukuthi umntwana emncane mhlawumbe umuntu wesilisa sesingena kulesigaba se teenage pregnancy because akafundiswanga ngayo vele akazi especially ke ngiphume kumuntu owenza life sciences no wenza commerce nje akafundi nge-teenage pregnancy akafundi akayenzi life sciences lo muntu so kodwa futhi uyadinga ukuthi akwazi ukuthi cha uma ufike la so sekuzokwenza ukuthi so ama-consequences ala ilawa mawuqhubeka ukwenza yilokho because egcineni thina sihlezi nomntwana for 7 hours esikoleni uyaphuma futhi umntwana ekhaya kubo nakhona mayiphuma ekhaya sesinalo ama-extra classes but omunye mayifika ekhaya uthola ekhaya akavela kanakiwe se umntwana wesilisa eseyakhulelisa sekuba ngathi manje mhlawumbe ayengithi example sengathi manje lapha neThabani Isaac uthisha omkhulu uKeles noma sebona mhlawumbe intombazane isikhule sengathi kuthiwa uthisha omkhulu uKeles abantu kufanele ukuthi khona imfundo esikoleni but ekhaya sibambisene injalo nje kuzoke wena ke mlalelo Khoza FM njengoba nginxusile ngathi uthumele ke voice note mhlamba ngithi nje kuwena ungangena nje bukhoma kule nobolo kakhulu ufuna ukuba ingxenye lenkulumo yethu kungenzeka lento esikhuluma ngayo nothisha la bazoba khona nabafundi kwingxenye yesibili ezobe sesikhuluma nabo ungenza ukuthi mhlamba ufuna nawe ukubeka wakho umbono noma ufuna ukubuza ngoba ufuna ukusika iphethini lokho abakwenzayo nani nikwenze ngakini mhlambe nguthisha nawe ulalele lo hlelo noma ngumzali nje nawe neyakhe ingane ofisayo ukuthi ngenilanga ingenzeka lezi zinto njengalezo ngoba ezinye zezinto umlaleli kuyenzeka ukuthi iqale kwenye indawo bese seyithanda nathi ngokuyibuka indlela eyiyona siyifisela indawo zethu awukhamuke ingena ke kule nombolo elula kakhulu ethi 086 0002437 uhlele sikulona uhlelo lwezemfundo kulona ke Ukhozi olumaphiko phiko lonhamba phambili kanti ke kona mlalelo Ukhozi FM sesenhlelweni zezemfundo mina nguMusanko Sinathi kamshini ngaphansi kohlelo ubusuku obuhle ingxenye yokuqala lebese nayo sikhuluma ke nothisha kakhulukazi kulolu hlelo ababa nalo njalo minyaka yonke la ukuthi makubhalwe izikole bese behlangana babe ne boot camp beza ke abafundi bazoba ingxenye yaloko ukuhlangana bakwazi ukufunda izinto ezihlukahlukene ngaphandle nje kuphela okubheka izifundo ezinokuthi bakwazi ukugqugquzeleka ezifundweni zabo njengoba basuke beye esikoleni kodwa nokubheka nje okunye ukufunda ukubakhulisayo njengabafundi ukuze babeke amadoda aqotho kusasa sokunyanga ke yamadoda esinye izinto ofanele sibuke ngakho sinishayile ihlombe sishayile ke ninabothisha ukuthi niyawuphusha lo mkhankaso angiqale ngakuwe Thabekhulu mhlambe kukhona ongafisa ukuthi ukuphonsa nje lokhuzana ukuphonsa inselelo uphonsele abanye othisha nakwezinye indawo bakwazi ukuyibamba lephethini ungathini uma ukhuluma nomuntu othisha mhlambe futhi ukhuluma nomzali wakwenye indawo msheni mangiqala nje ngabothisha into engayisho nje ukuthi uthando lomsebenzi osukuwenza luyamenza umntwana naye ukuthi asithande isifundo nokuthi nje abazali nabo ke sengikhuluma ngabazali nje ekulekeleleni abantwana because abantwana badinga ukulekelelwa ngoba nathi sihamba a mile sigcine la sigcina khona kodwa futhi kuyadinga ukuthi umzali alekelele umntwana njengoba nathi sizama ukubalekelela as KWV education engakusho nje yabona nje sihlezi sinama camps unyaka nonyaka sihlezi sinama camps and sihlezi sinama cross night from Richards Bay
abantwana la bathola khona ukulekeleleka, because even ngisho ezikoleni umntwana isifundo masingena singenile lelo hour lelo, uma singena lelo hour kuba ukuthi mhlambe akanelanga noma akatholanga okwanele. Yabona nje uma sisuka kule camp njengoba nje le camp isaqhubeka nje, bakhona abantwana abavunyeliwe abas-attendile and futhi uzophuma futhi engasafani naqala. Njengoba sizophuma nje la sesozehlangana sesiyoprepare ukubhala ini i-examination of which foot le examination is very important. Yabona nje sizobe sihostile another camp in the same place. Othongathi I think we call it our last dance. Izobe ngomhla ka6 kuya ngomhla ka11 October. So behlangene nje futhi sipreparela senza nje umhlahlo kaNovember. Sihlangene nje from mhla ka6 to umhla ka11 October. So siphinde futhi mase bebuyile because uma sihlangana mhla ka6 to umhla ka11 basuke bezobhala i-trial examination. Siyayisibeke nohlelo la selibiza khona ngokuthi i-study leave. La bazodedelwa khona for 2 weeks ezikoleni bezosivakashela eRichards Bay. Okusho ukuthi lapho umntwana usuke ezovakasha ezohlala nje eRichards Bay efunde for 2 weeks. Eselungiselele i-final. Yabona. So lapho umntwana mayesehlezi lapho ugaina yonke into because esikoleni ube engatholi ithuba lokubuza. Yabona. So in this case i-study leave sethu i-boot camp this year ayifani nezinye insuku, yona izobe ingomhla ka14 to 19 October. So izona insuku zakhona lezo okufanele mhlawumbe abantwana noma abazali besithinte ngazo. That's right. Angifake wena Nomdayi sesiya nasegoqeni nani uthisha sengizosala nabafundi lapha ke ngizwe lokufunda enibafundisa kona lapho ukuthi kahle kahle ziyachitheka lezi insizwa. Kukhona ongagcizelela kumlaleli ekhaya nakubantu nje futhi nakubazali enifisa ukuthi baphinde babe ingxenye yale boot camp. Mshengu kubalekile ukuthi abazali bayilethe ingane kwi-boot camp yethu. I-boot camp yethu ithi WTS, where to start, maths and science. Usho ukuthi vele thina sijonge kulezi ifundo Mshengu okuthiwe ikoleni ingane zinkinga, izona esifocuse kakhulu kuzona, izona esifisa abazali balethe ingane kuthina lapha kubantu sisebenza ngabo siphethe best. Sinengqweqo nje siphethe umvoka Chonco kwa physical science. Mange kubekele na Mshengu ingane yakhe uphuma ikholo, ngiphethe uThabe ekhulu kwa mathematics, ngiphethe udokotela uSibiya kwa maths, ngiphethe insizwe ezincane ezigijima imaths lit, ngiphethe insizwe ezincane ezigijima accounting. Zonke lezi ifundi ingane ezitholayo la. Njengoba seyishile uThabe ekhulu siyafisa abazali bayilethe ingane ku last dance. Last dance sisuke singasizile ukuzofundisa, sisuke sesizonikeza ingane ukuthi if ingane yakho Mshengu iyophendula iphepha le mathematics nanka ama questions efanele iye kuona isiwazi. I-question ne-question ingane efanele yazi ukuthi masibala nje Mshengu umzali ehlele ekhaya ezothatha ingane yakhe yenza maths, i-maths inama question awu11, athi ingane yakhe ayithole i-question ngayinye ayithole u7 marks. Ingalweli nje into eziningi ithola i7 marks Mshengu efuna ingane yakhe iphase. U7 marks times 11 u77 loyo. Lo 77 mayo times akabili 154. Isinayo ingane yakho 50%. Ilwela nje u7 marks. I-target esenza ingane ukuthi zenze izifundo zazo zingayi ngokuthi ifocus kakhulu, kodwa zenze izifundo zibe mnandi. Lapha kwa WTS Mshengu sathola iculture yokufundisa ingane sakudlala. Masifundisa ingane sakudlala eclassini ayikho into esingayenza ingane efanele izizwe iseclassini. Kube neportion lapha esike sicule khona, kube neportion lapha mina nje la ngifundisa khona Mshengu ngikhulele ekhaya ngivele nje ngidlala uSherman ngikite nje ingoma kube mnandi si enjoy i-lesson nezingane. So Mshengu ngiyafisa ukuthi abazali bayilethe kwa KWV usemnothweni wezemfundo la sikhona. Kulungile sibonga kakhulu uNomdayi. Ngifisa ukugijima wena ke mkhoza ngaphambi songena kwingxenye yesibili la sokhuluma khona ke nabafundi. Ake sizwe ama voice note aqhamuka kuwe nje komlaleli. Ngiyelele ngizenza khona igama lami ngiSiphiwe Nkenga ebhangeni
kodwa ngamanje la Richards Bay. No, isikhathi esiningi nje isikhathi mina engangifunda ngasesikoleni zayingakhethekile idakamizwa ngale ndlela osebenza ngayo manje. Umuntu uyabuka nje manje kukhona kungashiwo ukuthi idakamizwa ichithekile, kodwa-ke manje iy'ngane zinayeka kanjani ukuthi ziyibandakanye idakamizwa kulokhu akuhlaza ongaka esebhekwe izingane encane, ithi ingane ena-15 isibhema intsangu, ithi ena-12 ibhema intsangu. So khona singakukhuza kodwa-ke usakhula nokhula ngoba hayi akusanandeki manje, hayi bangene kwaye nokuhlaza babhema nje lokho kwangempela, futhi obonayo ukuthi ingane iyaqaleka, ithi noma ifundi iyacabanga ukuthi kufanele ngabe siyibhemile. Kodwa-ke asisho ukuthi phela njengabazali kufanele silahle ithemba, singakwazi ukuthi siphinde sikhulume nabo noma kunjalo, lapho ekugcineni bakhona abayocosha, khona abangemeze becoshe sokushona. Angibonge msakazi. Angibingelele wena Dr. Lava, angibingelele wena Mshengo. Mina umbono wami uthi yabona esikoleni uma ngabe kungabiya ngothango ama-blogs njengale minister nomongameli, angaboni umuntu ongale ongaphakathi, angaboni ngaphandle, ngaphandle angaboni ngaphakathi. Ngiyothi ngaba usizo olukhulu, ngaba usizo olukhulu leyo nto leyo lokungena kwama-drugs esikoleni. Angibonge uSithando asadinga esikhulu aqeqa. Sawubona msakazi njani? Ngikhuluma noThokozane wakwambatha eMondo Matrixini. Mina ngiyasho nje ukuthi hayi indaba ukuthi kuvumeleka amafoni ey'koleni cha ayivumelekile ngoba iyona le eyandisa ubugebengu, ngoba iy'gebengu yifonelana kuyo le foni le begcine bengenisa izinto ey'ngekho ngaphakathi right esikoleni. Ngokwami nje bengingasho nje ukuthi cha, ukuthi ukungena kwamafoni esikoleni cha akulungile. Ngiyabonga uThokozane Mbatha le Matrixini. Uzoyihla abantombi besikole saseMiami. Sacela ukubuza kwabothisha bethu ukuthi njengoba nje induku esingavumelekile esikoleni or ukushaya iy'ngane, iyiphi indlela abenza ngayo ukuthi iy'ngane zibasaba ngoba zibahloniphe? Noma ngabe kuthiwa inikezwa homework ingane yazi ukuthi bengayenzanga uthisha ukuthi lobhekane ngoba thina kwazi kahle ukuthi uma i-homework ungayenzanga uthisha usibani bani uzobakabona and wawuhlala umsaba ngaso sonke isikhathi awunothisha owawumazi nje thakancane. Ngiyabonga kakhulu Hashtag ubusuku obuhle. Nkosinathi Mshengu, ngicela ukubuza lapho othisha ukuthi okay, lokho ukuthi iy'ngane azingashawa esikoleni bona kuyinto e-right mhlawumbe iy'ngane zikwazi zingashawa nje esikoleni? Izinto ezinye ezisenzayo zenziwa yiwikho ukuthi ayisashawa. Ngiyabonga umsondeli wacabanga ekhasikhumba emakhabeleni. Sengazolalelo khozi olumaphiko nolamba phambili. Mhlawumbe angazi ukuthi ubani uzophendula ngoba cishe uthi umbuzo nje unale ndaba yokushaya. Thisha mkhulu, ukuthi nenze njani kusebenza kwenu ngoba phela amandla okushaya asenapho ucawa. Nenze njani kulesimo sokuthi akusashaya nje? Mshengo, into enkulu nje khona kuhulumeni eyokuthi kugqilaze uthisha. Uthisha fanele ingane mayinecala abe nesikhathi sokusala naye ukuphuma kwesikole ayinikeze umsebenzi osefanele wenze iuqede ngaleso sikhathi. Iphinde ke kungene ku physical education. U-physical education ke lapha ke Mshenge isigcina khona sisale nabo impela ukuthi hayi ake singene lapha emgwaqeni sithi ukugijima wenze lo muntu kube nento enze. Izona zinto ezizenzisayo, kodwa into enkulu kulento yokushaya eyokuthi uhulumeni ukube sinomlomo ngabe siyakwazi ukuthi akakabuyele emphakathini, abuyele kubazali ngomthetho wango-1996 owathi akuphele i-corporal punishment ey'koleni. Yes, ngesikhathi esidlule kwakubukekala ngesikhathi kusike kungakabi idemocracy kwakube ngathi kuyahlukumeza, kodwa ngoba othisha bangaleso sikhathi nababebhekene nencindezi nezinto ezazikhona. Njengamanje into esibhekana nayo, sibhekana nokuthi ingane zethu uyayidisciplina
iphuma nje eklasini ungeke uzuyenze lutho, ungeke uzuyikhiphe esikoleni. Awukwazi ngisho ukuyixosha, nothisha omkhulu negoverning board asikwazi ukuxosha umuntu okwazi ukukhipha ingane esikoleni ingaqhubeki ifunde ngu-HOD okwazi ukugunyaza ukuthi leyo ngane ayingabi sangena kuleso sikole. Ingane ibonakala ukuthi yonile esikoleni ngale kokuthi mhlambe kuze kube khona into eyenzayo, mhlambe ishaya uthisha. Kunothisha abaningi Mshengu abahlele emakhaya abafuna ama displacement, abahlunyezwe izingane ezikoleni, abacela nje kwi-department ukuthi imbeke kwezinye izikole ngoba ingane esikoleni ivele yathuka nje uthisha phambi kweclass eyibone sehlelwe isithunzi. Yinkinga nje Mshengu esiyofisa uhulumeni, angikhulumeli othisha, ngikhulumeli inyunyana ukuthi ke zibuyise ke i-engagement yokuxoxa nje Mshengu ngokuphathika kwesikole, ngoba esho nje umfowethu ethi senze njani, ayikho into efanele siyenze khona ke sinakho okunye ke Mshengu okwenza ingane efanele igcine zikwesabo. Fanele ube ubaba enganeni, ube umngane enganeni, kunoma yini oyenze enganeni nikwazi ukuyicommunicate. Kunento nje ade siyifundisa uyihamba kuma social media Mshengu engazi ukuthi into ebuya kwa South School kwa SACE ethi uthisha akavumele ukuba umngane nengane kwi social platform esikhatheni samanje kuyicala. Kuyasilimaza ngoba lama social platform wona lawo esikhuluma ngazo nani nezingane ilapha esikhuthaza khona izingane. Umthetho unquma thina esisebenza ngezingane bezingane ziba nelungelo bese ngabe nalo kusasa. Kuthanda ngathi isihloko ilanga leso ukukhuluma ngaso ngithemba ukuthi noproject ulalele uyophinda sinikeze ithuba lokuthi mhlambe silande zonke inhlaka sibe nalo ludaba. Ufuna ukushona nje ngapha masibuya bese sikhuluma ke nabafundi laba sesenhlelweni noma sohlelweni lezemfundo kulona ngekhoza FM. Kukhumbuza nje lo hlelo lwethulela ke ezemfundo emsakazweni ukhoze olumaphiko phansi kwenhlanganisela ngomoyeni ngizomu Africa iSABC sithi SABC Education Enriching Minds and Enriching Lives kulona ngekhoza FM. Kulengxenye yesibili sizokhuluma ke nabafundi kakhulukazi ababe ingxenye yale bootcamp njengoba sikhuluma ke nothisha. Sakunxusa futhi nawe njengomlaleli wekhoza FM ungaba yingxenye ukuthi mhlambe uphawule noma ubuze kakhulukazi kubona ke abafundi engizobe nginabo la. Ake ngiqale kwile insizwa engapha zethule uphinde ke usho nesikole Phumbuzo. Sawubona mlaleli okhulumayo uLindo Kuhle Mthethwa ofunda eGlenwood High School. Sawubona mlaleli, igama ngosibuyisela ngwatsha ngase. Usongele esibuyisela lapha kwile kuzana kwemic ungayisabi uvela ukhulume nje engazuthi ma audition yokusakaza. Yebo. Yeah. Igama ngosibuyisela ngwatsha ngase ngiqhamuka eScots ngifunda esikoleni saSpring Comprehensive High School. Okay. Sanibona balaleli emakhaya, igama ngosibonelo akaphungula ngisuke endaweni yaseGauteng eWestoniera ngifunda esikoleni Thutolihagwe Secondary School eGoli. Yebo. Ngithathe ithuba ngibingelele abalaleli ekhaya, igama ngophila ngezwe kaMsizazo ngiqhamuke eHarding ngifunda eHarding Secondary School. Okay. Ake ngiqale kuwe Nsizwa. Njengoba ube ingxenye yale camp, iziphi izinto ongathi usukwazi ukuyishomulile noma ukuzuzile ngokuba ingxenye yale camp nokuthi owesingaki lonyaka ukhona? Unyaka wami oqala ngenza le program yama camp singenze kuswela team 1 kuze kube manje. Zintathu mina izinto esengiyifundile njengokuthi mase camping into esizuzayo ukuthi size sisekhaya. Siyasizakala kakhulu ngokuthi sikwazi njoba singane zabantu besilisa size nje sikhulekile size sicela usizo mesika understand lokho esikufunda eclassini. Okay. Okwesibili ukuthi othisha hayi impela bazimisela nganomsebenzi abawenzayo futhi yabona lokade uMr Dempanze ekhuluma ngakho ukuthi uthisha passionate kalento ayenzayo nabafundi baba passionate. Uthisha interact nabafundi nabafundi nabo baya interact nothisha. Okay. Basigqugquzela kakhulu ukuthi
nathi sibe nayo le passion yabanayo ukuze kuzoba lula ukuthi siku-understande lokho esikufundayo. Okwesithathu ukuthi njengoba sifunda bakhona abantu abangamathuta ababuye basisize abangaqhelelanile kakhulu nathi ngeminyaka esikwazi ukubona bayisibonelo abasiziwe i-KWV ne-WTS. Okay, ngicela ukufaka le nsizwa ngathi namahloni. Uyafana futhi umbuzo wami nalo bengibuza kulansi. Engathi siyakususa usondele eduze kwemic, kusondele ngathi impela iba intombi yakho yabo. engathi siyakuzuza umsakazi kwi-WTS ukuthi sithola iy'ndlela ey'hlukile zokufunda kunalezi esiy'funda eklasini, kanti nothisha siphinde sihlala nabo la silala khona, so uma kwenzeka ukuthi mhlawumbe senze homework khona la sehluleka khona, siyakwazi ukuthi sisheshe siphuthume kubona sisho ukuthi hayi thisha siyahluleka la. Okay, yebo. Angifake wena nsizwa. Mina engakusho kumlalelo lalela ekhaya ngizocela kakhulu kulabafundi laba abafana nami abaphuma kwamanye ama-province. Esikuzuzayo kakhulu ukuthi kuney'ndlela esifundiswa ngazo ezikwenza ukuthi uyi-understande kangcono into. For example, mina ngoba ngisuke eGauteng, isikhathi esiningi sifundiswa abantu bangaphandle abangama-foreigner abahlale bekhuluma isilungu every time. Bengazi ukuthi uma useklasini mina kuyayiculwe kuhlekwe kube mnandi, ngizizwe ngikhululekile ukuthi ngingabuza noma ngabe umuphi umbuzo. Bese ukuthi okunye engikuzuzayo iy'ndlela ezintsha zokusocialize nabantu, ukuthi ngikwazi ukuthi ngixhumana kanjani nabantu abasha engisuke ngiqala ukubabona. Nanokuthi okunye esikoleni lapho sokufunda khona bajwayele kakhulu abantu uvuka every day uhlala ubona ubuso bodwa kuze kufike kuleli izinga lokuthi nenhlonipho isiyehla kulabo bantu labo. Ezinye izinto awusakhona ukuthi mhlambe okade ufuna usizo kuwegcina exhumane nawe ngoba akasakwethembi mhlambe ngalezo zizathu. Mawula ku-KWV ubona ubuso busha, umuntu uyi-expressa ngendlela entsha isikakhulukazi e-positive because isuke singazani. So ngithi ngizokubuza nje kakhulukazi lo mbuzo ngoba wena uqhamuka kwenye province, isikompilo lalapho lehlukile kunesikompilo laKwaZulu Natal, indlela abantu benza ngayo izinto la yehlukile. Kodwa-ke kuyathokozisa ukuthi uyakwazi ukuyibamba. Mhlawumbe abazali bakho ngesekubekudedela bethi yeza ngapha kwaZulu, yiphi into abebeyifusa kakhulu kuwe? Abazali bami bengidedela, khumbula nje ubaba ungihlalise phansi wakhuluma nami wathi njengoba njengoba uzophuma ngikudedela, it's not everything is about education. Mawubuya laphana, I'm not expecting you ukuthi uphase ngama-flying colors. I'm expecting ukubona ushintsho kuwena, ukuthi umuntu oshintshile kunezinye izinto oyifundile beside i-class, because ngeke ngize ngizomtshela ukuthi ngithi ngifundele ku-physical science ngoba akayenzanga. So into akatheni ifisa ukuthi ngiyibone indlela zokuthi nami makuthiwa ngiyaqeda esikoleni ngoba impilo asazi ukuthi siphathelene kusasa, ngingayiphilisa kanjani. For example, ukubona umnumzana uprof evule i-camp, njengoba nami ngiyile ngingakhona ukuthi mangigaine i-knowledge enough noma kuthiwa ngonyaka ozayo isikole angisitholanga, ngingayivulelela iqenjana engizokwazi ukuthi ngiyabafundisa lizo lokhu likhula kancane kancane izinto ezinjalo ezifana nokuthi ufunde ukuthi empilweni ungayiphilisa kanjani, not isikole nje kuphela. Sizwa yasogwini usokogwini waya ngenhla noKwaZulu Natal, nesikompilo lenu langale elingafani nangapha ngenhla. Ikuphi uthe uma usungapha wakufunda, ngoba nokugida ingoma lokho kushiwo kuyenzeka, ngineqiniso lokuthi ngapha namabhenyanyawo ngapha bayishaya ngenye indlela ingoma. Yebo baba, into yokuqala engingayincoma nge-WTS sathi masifika nje basamukela ngezandla ezifudumele. Bazi-addressa bonke, basitshela ukuthi nizizwe nisekhaya, kodwa kubalulekile ukuthi sihloniphane nje basihleli sonke. I-WTS isasifundisa nje okuningi kakhulu, isifundisa ukusocialize nabantu, ukuthi wohlonipha omncane omdala uhlonipha omncane, omncane uhlonipha omdala. I-WTS
Olalela ukhoze olumaphiko sisohlelo lezemfundo kulaneke ukhoze olumaphiko. Kodwa ke ake ngibone ngiyakwazi ukumthola umlaleli wokhozi mhlawumbe bemunye noma babili. Umsakazo ukhoze FM sawubona ebusuku. Kunjani futhi? Yebo mfenandisi. Mangofuna ukuyigada futhi kukhula bagenyi ngoba akukho wonke okuzobakha noma kube yifundo kuphela nokuyiphatha uqobo lamakhempani njengalawo siyawathanda kakhulu ngihloniphe. Sibonga kakhulu mfene asidlule sathu obunye umsakazo ukhoze FM sawubona. Sikhonethi nabhuti kunjani kuwe? Ngene ngithi ngithumela lokho hlelefuna ayengifuna ngikhangijana ngendlela engimuzo lakhalayo mfowethu. Yabona bakumshengu ikhona ukudokungandela sikwazi umuntu wakho okanye noma ngisakhumbula kahle okanye ngithisha mayithi bathesele iseqiniso labo. La uhulumeni mayengasabuyeli phakathi akayokhuluma kahle nawo kulezi ikole thina sitafunda angabulawa kodwa induku esathuswa ngayo yayenza njebeshilo ungasazi noma usabekhuluma ethi mawuthi ngohlangana nomthisha ephasage ubanele yathanda inhlonipho kakhulu ngiyakwenza isibonelo nje esikole engafunda kuyona njengamalala. Ngingafisa sikhulume kuze kuyoshona le kodwa ke lizwakele uphuzo lakho ngixolela kakhulu kungenxa yesikhathi mfowethu. Ubusuku obuhle futhi. Umsakazo ulalela ukhoze olumaphiko uhlelo olezemfundo sibonga kakhulu ukubona bonke abalaleli abake basithinta imizuzu emibili ngaphambi lapha endabeni zehora leshumi. Ngifisa ukubuyela kuwe Thabikhulu. Ngiyazi ukukhona okubalekile uba ngifuna ukudlulisa ikakhulukazi kumlaleli ekhaya. Yes msatha. Bengifisa nje ukudlulisa nje ukuthi ukulekelela abantwana abazali ziningi into esilekelele ngazo. Yes. Yabona nje Just Bay sine boarding house. Yes. I-boarding house la umntwana esuke ekhaya ezohlala nathi khona unyaka wonke. Yes. Siphinde futhi sibe ne-upgrading center. Yes. Yabona laphana umntwana usuke ekhaya ezolungisa ifundo zakhe. Of-which namanje sizabamukela abantwana abazo-upgrade. Yabona nje ngolesihlanu mhla ka-19 kuya kumhla ka-20 sizobe silapha ne-Harding e-St Andrews sizolekelela ugrade 12 ngoba kuneyifundo abagcine bengayibhalanga sizobe sihlangane nje khona lapha ne-St Andrews mhla ka-19 kuya kumhla ka-20 and futhi naseThekwini sikhona kahlahle maningi ama-center esinawo e-Richards Bay yonke indawo inamba nje abangisithola kuyona u-082 672 7928 ayiphinde le number 082 672 7928. Sibonga kakhulu Thabikhulu, sibonga kakhulu sinifisela ubuhle kodwa kuqhubeke nje imfundo yengane zethu iye phambili.